bemfundo ephakeme abangamaNazaretha. Siyambona ubaba ukhona ubaba uMagayi, amen. Nabo bonke-ke baphathiswa ngokwahlukana kwemisebenzi abayiphathisiweyo, siyababingelela egameni leNkosi, amen. Okwami-ke kufishane, omiyo phambi kwenu uMhlengi wakwaNgubane, ngizalwa intombi yakwaSpisi laphayana eMkhomazi ezweni lakithi. Sinangu umkhaya wami nje lapho oshaya insini ezweni lakithi eMkhomazi, emzini kaShembe kunyazi wezulu eMvuyini, amen. Kufishane-ke kwami kuthiwa angikhulume indaba yendima yomuntu omusha nobuNazaretha njengoba sila singabantu abasha, amen. Indima-ke yomuntu omusha nobuNazaretha ngaphambi kokuthi singene kakhulu kuyona, ngike ngasho ethulini ukuthi kufanele sikuqonde ukuthi kukhona izinto ey'ntathu uShembe ayehle nalobu buNazaretha ezele zona lapha emhlabeni. Okokuqala ukuthi masidlula kulo mhlaba njengoba silapha singabantu abazodlula ngelinye ilanga, ukuthi mase kuleso sikhathi siyabonana noShembe kwelizayo, amen. Okokuqala lokho. Okwesibili ukuthi sisalapha emhlabeni njengoba sikhona njengoba nifunda nje nifundela khona lokho okushiwo uShembe ayezele ukuzoqinisekisa ukuthi singadingi singesweli sisalapha emhlabeni, amen. Okwesithathu kwakuzokhanyisela zonke izizwe njengoba nje kunjena lapha kukhanya ukukhanya kukaShembe unyazi wezulu, amen. Kwezinye izinto ubaba omkhulu athe mayefika ekufanele umuntu omusha ayibambe kakhulu, athi mayefika wayeseyifundisa amaNazaretha noma wayeseyisole emaNazaretheni. Ubaba omkhulu wathi abantu bengamabhinga, kukhona iy'nsizwa ziqonywa zimisa amabhuku, zihamba iy'ngoma zishaya iy'nduku zenza konke. Wayesefika ubaba omkhulu wayesekushintsha okunye njengokukonywa. Angizosho ukuthi kuthiwa asingaqonywa, kodwa ngizothi kwakushintsha ubaba omkhulu wasekwenza ngendlela enhle yasezulwini, amen. Wayesethi insizwa yakulokhu kuhamba kufanele ikhethe intombi yakulokhu kuhamba ekholwayo, bekholwa bobabili begaya utshwala bephuza nje nasemakhaya bengoni lutho. Maye baziwa ukuthi ubaba lapha ekhaya uyayishayela agayeke nje ukuhambana lakhe khona lapha egcekeni kungonakali lutho, wawungeke umuzwe esephuma ethuka bonke abantu egcekeni, wawungeke umuzwe eseshaya abantu lapha. Kwakuyinto enhle. uShembe kodwa wafika ngaleso sikhathi wabona ubungozi bayozayo nasekuqonyweni kwamngudi uqonyo lisho njalo, kodwa uShembe wabona ubungozi obuzayo ukuthi namhlanje abantu bayaqonywa, kukhona izifo ey'khona bayithola abantu, kungabe kusaba khona ukungcweliseka kwensini yokungcwele ezozala amaNazaretha kusasa. Njengoba silapha nje siyikusasa laleli sonto. Wakusola umthwala kunjalo ngoba wayesazi ukuthi kule generation yethu yanamhlanje uyababona nje abantu babephuzile lapha namhlanje bahambe bethuka bonke abantu, athuke ngisho umzali wakhe ashaya umzali wakhe. Le nto imenzise zonke izinto ezimbi, kodwa uShembe wayibona ingakabi njalo. Wathi ngiyayivala le nto kusemanje seyihle kanje ngoba kusasa izoba nobungozi. Okunye uShembe afike wakusona umuthi obaba bethu nokhokho bethu babeyidla nje imithi, kwaziwa ukuthi hayi kasibanibani nomuthi ophilisayo. Mawuye kuyena uyaphila, mawufuna iy'nkomo zande ziyanda. Konke nje okuhle okwakwenziwa umuthi ngalesiya sikhathi bengandile kakhulu abathakathi noma bebekhona, kodwa kwakwanda abantu abanemithi emihle ngoba ngisho eNdlunkulu kwakuze kube khona isalusi sakhona esaziwayo ukuthi lapha kunesalusi sakhona esingashaya emhlolweni. Uma ubaba omkhulu efika wayesewusola umuthi ngoba ebona ikusasa lawo. Uyabona namhlanje ayisekho indaba yomuthi, oyibuka lawo ukuthi ayikho indaba yomuthi. Uyabona uma uhamba lapha eThekwini usuke nje umuntu omiswa kalula yilaba bantu. Ubona abantu bahleli bakelile babeke iy'nyamazane ney'khumba lana konke kuningi, kuthiwa hayi